Kube usuku lwezinyembezi kanye nenjabulo kwabanye abafundi GradeR esikoleni samabanga aphansi iClarence Primary eThekwini. Izinto zihambe kahle kulesikole njengoba nabazali bebekujabulele ukubona abantwana beqala uhambo lwezemfundo lweminyaka elishumi nantathu. Ilandelana emagumbini abo okufundela, abanye bebekhala beqiwe uvalo okubalindile iminyaka ephindaphindiwe yemfundo nokukhula komqondo. Abanye babo basebekulangazelela ukuqala ukufunda nokwakha abangani abasha. Play, eat, and like swimming, soccer, we do PE, we do work, and all the things. Abazali bebegcwele injabulo ngalomzuzu. The other one is in grade 1. We are very happy to be here. This is a very nice school. We've both been very excited for this day, and the day has finally come, and you can feel the buzz around us that it's the first day of school, and we're pretty much excited for this day. I'm feeling very much excited, and I think my daughter Fatima Zahra is also very excited to be here. Kubikwa ukuthi ikole eziningi kwaZulu-Natal zivule ngaphandle kokuphazamiseka. Bongani Kema, Izindaba ze SABC eThekwini.